Ake silungiselana abantu bami. Kunabantu la ku-social media aba-serious nje ngendlela eyisimanga. Umuntu abe-serious nje ngento engekho nje. Avele nje azokhulumela ukudla kwividiyo athi njengoba nidlala ngokudla kanje kunabantu abalambile. Manje ngeke isenziwe ividiyo enokudla ngoba kunabantu abalambile. Wazi ngani noma le vidiyo le ngoba yenziwa izokwenza imali kunikezwe abantu abalambile abaningi. Ngoba lokhu kudla lokhu okushoyo kuzodliwa kuyoba lokhu okukhalela kule vidiyo. Uba futhi othe bafuna konke ukudla abakubonayo nje abantu abalambile bafuna konke ukudla abakubonayo. Ngoba phela bazothola lokhu okwabelwe bona okuqondene nabo. Lokhu kuqondene nevidiyo. Njenge-movie nje ngeke ukuthi ngeke isenziwe i-movie enokudla. I-movie enokudla okuchithekayo. Ngoba wena kunomuntu ozothi nabantu abalambile. Uyacabanga amavidiyo okudla nje engasenziwa ngoba kuvele kuthiwa weye kunabantu abalambile. Bangaki abantu abalambile? Baningi kangakanani? Lokudla kangakanani? Lokhu kudla okuncane okusuke kwenziwa ngakho leyo vidiyo leyo movie. Noma awuyihloniphi ividiyo kodwa uma ukudla kuchithwe emovini awunankinga nalokho. Awucabanga urealize nala kwividiyo amavidiyo khona imali etholakala ngamavidiyo. Leyo mali awazi ukuthi kuzodla bani ngaleyo mali. Kodwa usuqhamuka uthi lokudla okuchithwayo kunabantu hawu Nkosi yami. Uma kwenziwa lezi zinto lezi kuba nezinto ekuthiwa ama-props. Ngasesho ukuthi umshanelo. Umuntu adanse nomshanelo. Ngeke ukuthi ngoba udansa nomshanelo kanje yazi khona umuntu osingile ophatheka kabi ukuthi udansa nomshanelo yena ekhona. Baningi kabi abantu abasingile. Udansa nomshanelo. Omunye ngizothenga umbhede la ngenza ividiyo yokuthenga umbhede yokulala phansi. Mhlawumbe ngingalala embhedeni, angithandi ukulala embhedeni. Ngithanda ukulala phansi. Umbhede ngiwuthengele ukuthi ube khona endlini ngoba ngenzela ukuthi indlu ibe nombhede kodwa mina ngithanda ukulala phansi. Bese uthi wena kunomuntu olele phansi njalo ngoba wena ulele phansi unombhede. Ngenza ividiyo nje. Bafowethu, ngenza ividiyo yobisi la. Kwaqhamuka umuntu wathi bathi abantu kunabantu njalo abalidingayo lolu bisi ngoba ulichitha. Ubani othe bonke abantu badinga lolu bisi? Futhi wazi ngani noma njengoba ngenza le vidiyo ngenzela ukuthi kube khona imali eningi ezongena ngale vidiyo. Bese kuba nobisi oluningi ozothola abantu abaningi. Lolu bisi oluchithele oluncane ubani othe labantu abadingayo ubisi bazokwazi bezophuza lolu bisi olungaka. Yini udlale ngabantu abaswele. Uba futhi nje uthe bafuna lonke ubisi abalibonayo nje. Uyabona udlala abantu bafuna lonke ubisi abalibonayo manje. Ngeke lisaba khona ubisi olithengele specifically for ividiyo. Ngoba phela hayi ukuthi lonke ubisi olokuthi liphuzwe. Cha, khona nje olichitheka ngephutha. Ngeke lichithe ubisi ngephutha wena usucabanga abantu abadinga ubisi. Uba uthe lonke ubisi olukhona emhlabeni lizofika kumuntu. Ayikho leyo nto leyo. Njengoba nje sivaleliwe kune-lockdown. Khona sithiwa ngiyathanda ukunikeza abantu ubisi. Ngizofika kanjani nobisi ebantwini? Ngizophuma kanjani la ngitshela amasosha ukuthi ngihambisa ubisi kuphi? Ngishaya amasosha la ngihamba nobisi. Ngeke ngisazenza ividiyo yobisi manje. Ngisho kuthiwa ngifuna ukubabekela kuthiwa ngifuna ukubeka ubisi. Luzo-expire phela ubisi. Ubisi ukhona ubisi ohlala 21 days. Luzo-expire ubisi. Mina-ke kwasa nami ngiyalidinga, wazi ngani nami ngiyalidinga kodwa ngisacrificeile ngalo ngenza ngale vidiyo ngoba ngiyazi luzokwenza imali eningi kunalolu bisi. Kudle mina nabanye. Wena usuyaphuthuma manje ngoba unomfutho usuzothi kumosha ubisi. Kumosha wena ubona ngimoshe kubisi. Uzuthi ayihlekisi lento. Uba uthe into ehlekisayo le ehlekisa wena. Ngoba phela nawe uhlekiswa ile ehlekisayo abanye ayibahlekisa ehlekisa wena. Bonke labantu abahlekayo usho ukuthi wena bahleka into engekho. Wena wedwa umuntu ohleka into ekhona. Hey bakwethu bafethu. Hayi. Ukuthi lento iyinkinga ngoba ngize ngisho mina sonke siphazamisekile emqondweni la emhlabeni. Ukuthi umuntu uphazamiseke ngendlela yakhe. Nomunye uphazamiseke ngokuvele nje athi kumosha ubisi evidiyweni avela aphume nento abe serious ngento engekho. Nami manje sengiphazamisekile ngiphazamiseke lowo muntu manje sengenza ividiyo manje nami ngithi kunomuntu othi ngimosha ubisi. Uyabo sesiphazamiseke sonke unomuntu ophazamisekile manje ubuka le vidiyo le.
unayo usephazamiswe ile nto ukuthi ngempela uzokhomenta nalathi ngempela yazi abantu banjani. Uzobona khona uzoba serious namanje kule video le athi vele akuvumeleli ukuthi ngimoshe. Awazi nothi ngubani nothi le video ngiyenzelani, awazi nje uqhamusa uzothi wena kumosha ubisi. Wazi ngani molubisi libolile ngoba ngenza ngale video libolile vele expire. Wena usuthi kunomuntu oludinga lo lubisi, uthi kunomuntu odinga ubisi olubolile, kodwa uthi ucabangela abantu uthi kunomuntu odinga ubisi olubolile. Awulazi lo lubisi, awazi noma ubisi ngempela ke noma ngenza into engathi ubisi, kodwa usugijima wathi ngoba kunabantu abalidinga lo lubisi. Uyalazi lo lubisi, lo lubisi lithengelwe le video le liyeke kufana ne-movie noma nesibaya. Thenga ubisi kwisibaya olesibaya lolo bisi lo akulona lo muntu othize. Ulo muntu uzolithola olakhe, hayi manje, hayi lolu. Why wena ufuna ube lolu? Bafethu ngiyaxolisa yazi ukuthi ngize ngiphazamiseke kanje nami. Uthi manje abantu yazi sihluphana sodwa. Awuyicabanga kaningi into before ngempela uphuthume ugagamele uyothi kumosha ukudla. Awuyazi nothi isukaphi, yenzelweni, kanjani, bekwenze njani, uzothi wena kumosha ukudla kabani. Hayi, ubani othe lowo muntu ke bekuzomsuthisa lokho kudla. Umuntu odinga ukudla ufuna konke ukudla okukhona, wazi wadlala ngabantu.